UNgqongqoshe wezokuxhumana uzomemezela kusasa ngomphumela wezingxoxo ababenazo noNgqongqoshe wezezisebenzi nokuqashwa kwazo abaphathi beSABC nezinyunyana ezimele izisebenzi. Kulezi ingxoxo bekuzanywa ukuthola isisombululo nendlela engasetshenziswa ukugwema ukudilizwa kwezisebenzi. UNgqongqoshe uthi lezi ingxoxo zithele izithelo ezinhle. Very positive meeting with great results that will be detailing tomorrow to say from the Department of Labor and Employment. These are the commitments that we've made in order to make sure that we address the issues that are faced at SABC, and the board, again from its side, with the management they had met, and with the unions. Therefore, tomorrow they'll be talking to those. Lokhu kwenzeka nje izisebenzi ziyaqhubeka nembikisho. I was on my deathbed due to COVID-19, working here at the SABC. Now you are telling me that my position is no longer available. Lesi isicelo esisuka ekujuleni kwenhliziyo sibhekiswe kubaphathi senziwa izisebenzi ezibeka impilo yazo engcupheni zicoshela umphakathi izindaba. Zifuna ukuthi abaphathi beSABC basebenzisane nezinyunyana kutholakale isisombululo kulolu daba ngale kokudilizwa kwezisebenzi. We have demanded that we must discuss a structure, because when you discuss a structure, that's where you're going to come up with alternatives. Izisebenzi zithi lolu hlelo olusha lokusebenza oluhlongozwayo luzowuphazamisa kakhulu umgomo weSABC njengomsakazeli womphakathi. This war is not about us, it is about the workers in general. We are disappointed that they are sitting in the offices while we're trying to fight for bread and butter issues. It's a principal issue. Everybody's affected. We're calling on the managers. We're calling on the freelancers. Tomorrow, 8 o'clock, come outside. The strike continues. Izisebenzi SABC eThekwini zikholwa ukuthi uhlelo olusha lokusebenza luzobulela izilwimi zomdabu uma kudilizwa izisebenzi. Abanye babantu abakhuluma iZindaba abakwazi ukulizwa ulimi lesiNgisi. Abanye abantu abayindathela abasebenzayo mhlambe kuma newsroom uzothola ukuthi abakwazi ukukhuluma isiZulu, abasizwa futhi isiZulu. Ebhayi izisebenzi SABC ezingaphansi kwenyunyana iCommunication Workers Union zihambisana neAZAPO nazo ziqhubekile nombhikisho wazo emahhovisi eSABC. Zifunge zagomela ukuthi zizoqhubeka nokulwela imisebenzi yazo. iSABC isakumisile izinsuku eziyisikhombisa ukudilizwa kwezisebenzi ukuvumela izingxoxo nezinhlaka ezahlukene.